Hola bafethu, this is Tosh. I'm your host from PSL Pulse bafethu. Ngiphethe ubhuti wami la nonkosinathi. My brother, igame yafana Shidaro, igame yafana nakho ibona kanjani? Igame yafana nakho ibona kanjani? Yazi ukuthi sinenkinga yani mfethu. Siyashayana ngathi aniboni. Abapolisi bathena kanje. Asibabala abanye abantu, asili nabanye. Yabona? Njengamanje siyakufinala ngini. Siyakufinala siyahambela. No, we're actually going to ama semi-finals khona manje la ku Black Label. Siyahambela ubone ngantoni. Siya kuma semi-finals. Ngisho ukuthi siyahambela nakhona siyadlula. Yeah, oh, okay. Sihamba kanje. Abanye abekho. Oh, khona bangekho, khona bangekho angibabizi abekho. So my question to you mfethu ne, we are advancing khona manje to the next stage. Bawubhekile Orlando Pirates izothatha le Black Label Cup. Izazothatha ne-league kanti Usho kanje? izothatha ne-league. Usho kanje? Sodlala amagame ayi-2 bese sihlala phezulu. Okay, mamela. Ngicela unginikeze i-man of the match namhlanje. Man of the match namhlanje ubani? Eish. Wena ngicela bakuthiwa nje bakunikeza i-authority ukuthi kukhethe man of the match ungayinika bani? Bafana be-Pirates badlala bonke. Yita bonke. Angazi ngingakhetha bani. Eyi-one nginike one. Eish. Uyadlala naye eish. Na uyadlala no badlala bonke mfethu. Wena sengingathatha noma ubani. Okay, my sister, i-man of the match ubani? Uyabona mina ebhuti wami ame soccer fan. Ngibukela i-Europe, La Liga, i-PL, but i-Pirates le bhola leyidlalako ngizange sengiyibona. Uyambona lo Apolice? Yes. Police bhuti wami. Apolice. Yes. Ayeke ukudla mfana. Oshula Police Buffets apparently basi i-man of the match. Bakuthandile mfethu. This is PSL Pulse. Danko.